Sikhuleka njalo madoda amakhulu madoda ahlalo lwanje sikhulisa emakhosini ensika lelizo odinga nosenza khona intososhanga nomshaka. Siyakhuleka kwisilo samabandla esiguqile sebuzile uzothini kazi. Ngicela mhlonishwa ukungena lapha emakhosini kancane ungakavali nje. Ngwabikela ukuthi sesiqedile ngizwe ukuthi athini ngoba ngiwazibile ngalesikhathi ngikhuluma nawe ngizongena nje uyothatha lona ibhayileli njengoba ubona angithi uyabona uma uphendula ikhamera ukuthi la kuvalekile. Cela ukungena lapha mhlonishwa kancane ngikhulume nawe. Siyakhuleka amakhosi amakhulu. Yebo bomkhulu nogogo. Siyabonga madoda. Sicela kini madoda. Yebo. Siyakhuleka ndlondle ezinkulu. Sicela kube kuhle madoda. Siyabonga ukuvuma ngoba izolo nifikile lapha bafikile kwangavela lutho lapha emshinini kwangakhanya lutho. Mase bethi bayabheka emshinini akusaveli lutho. Siyaxolisa madoda amakhulu, siyaxolisa madoda amadala, siyabonga futhi. Mhlonishwa. Bathi bacela ukukukhumbuza ukuthi batheni kuyizona. Bacela ulungise lento abathe ilungise. Uyeza mhloni bathi bacela ulungise lento bathe ilungise ezokuvulela izinto zakho. Kulomsebenzi wakho umkhulu uyeza. Ngoba njengamanje usazo interview abantu abaphezulu kunabantu abaningi abasoza zakuwe abaningi abakodwa mangabe ungayilungisi lento yasekhaya bomama nabana nakini izophinda lento ibe inkingi. Ngizwile makhosi. Siyabonga madoda amakhulu, siyabonga bomkhulu nogogo, siyabonga. Siyabonga. Yeah. Akhosi. Sanibonani. Hayi angizwa ake ngizomkikisa. Sanibonani. Umkikizo mncane kangaka. Siyakhuleka nje. Ubonge ukuthi inkosi ibona ukuphila nje Jehova. Uthi inkosi ngibonga yini? Ngoba kumusa lokudlala uvuka. Ngokuba une-1000 ebhanke kumusa wakho. Ngokuba abantwana bakho basaphila kumusa. Ngokuba usasebenza umsebenzi kumusa wakhe. Ngokuba leli bhizinisi olenza amakhosi. Ngicela unginikela nangu mama emva kwalo baba ufaka into yena unginikele imic lo ya mama nangu lo ya mama. Wena uyangana nje. Usangihlelela. Ngicela unginike imic. Nkosi yami. Sabona mama. Yebo. Uyayazi indawo yasemsini? Yebo. Akenza mama. Yebo ngiyayazi la. Angibazalane mangibona lo ya mama ngibona imali. Niyayenza bazalane? Yebo. Ngibona abantu engikade ngabagcina namhlanje. Yazi ngibona abantu baleko show engikade ngabagcina. Lo mama. Yebo baba. Emsini endaweni yokuthiwa isemabomvini uyazi. Bakhona baba. Yazi mangibona lo mama bazalane ngibona imali. Bengithi ngenza ngiprofethe umuntu namhlanje. Mhlawumbe ngizoprofetha lensizwa ngoba inebhadi. Mhlawumbe ngizoprofetha yona. Kodwa mangibona lo ya mama omile lapha uthi lo muntu kimi kunombuzo kuthiwa ngimbuze wona. Manje ngibasathe ngeziba lento. Uthi lo muntu kunento ayishiya kulo mama. Uthi kodwa uyacela ukuthi ayimukele ngendlela. Uthi lo muntu kimi uyabona wenza izinto yena ubona ngathi akamnakile njengomuntu owayesebenza abantu mangabe emile lo mama lapha. Uthi lo muntu kimi no siza lo mama ngoba kunento ezohamba ibe inhlahla anayo ezohamba bese iyaphazamiseka kancane njengento engabuyele emuva ingabisaba kahle ngoba kunomuntu ocomplainayo engazi lo muntu noma wayesebenza abantu noma kunento ayeyithole kumuntu omkhulu wakhe noma ugogo kodwa ayephila ngayo naye waseyithatha lento wathi mayedlule emhlabeni wayithatha wayinika lo mama kodwa uthi ke lo muntu lona unemali urichi ngize ngibone ngisho makhamba isikhathi into imoto eyiveni emhlophe umbala
engathi nalo mama uzoyithola kodwa kuthiwa kimi ake ngikhulume ngento ethinta imfuyo. Kwenzakalani mama? Kunjalo baba impela. Kwenzakalani ngemfuyo? Yini le okuthiwa fanele ikufakele imali ethinta imfuyo noma nani nani? Yikho baba lokho kwemfuyo ngudayisane nezinto nje. Wasithathaphi wena lento oyidayisayo? Kuvusa ngoba siphila impilo ezingayazi uyena kuphela owaziyo ukuthi kusasa kuzobe kwenzakalani. Kababa. Ukababa kahle waseshona. Waseyadlula emhlabeni. Waseyishiya lento wayeyithathephi yena wayifundile noma ukhona lapho ayithole khona. Wayephasisa ugogo naye. Wayephathisa ngoba kuvela umuntu owugogo la okuthiwa kunento engaba ibhizinisi kodwa ibe khona kodwa ngibona kufuneka kuthiwa kimi akemukela isikhwama lo mama njengomuntu olaphayo ngoba umfaki uhlale kwenzakalani yini le idayisayo? Yebo baba njani phela ngiyabasiza la. Uyabasiza? Manje bakhala ngokuthi wena khona lapho ongenzi khona yini osuke wayenza eqondene nomuntu owakunika lento? Hayi akukho baba. Ngicela uNkulunkulu uyilungise lento mama yazi. Mama, umakhosi awuniki mic lo mama. Umama uphi ubaba walomntwana othi uyaphuza? Angeza ba? Ukhona. Ngoba kunento ekhulunywayo la kimi emadlebeni kuthiwa asikhulume indaba yalo mntwana obangwayo wakhokha nebakwakhe. Kuthiwa kimi asikhulume ngendaba yakhe. Ngibona lo mntwana ezogwazwa uke wagwazwa kangaki? Angizwa mama naseniyivala kanjani lento ngoba ngibona lo mama mayekhuluma ngibona la kubhalwa ibhokisi lapha esifubeni sakhe ngithi ngiyayiziba lento uthi umama uthi nomoya kimi namanje mama ngisho ngamfonela noma ungambuza ohlangothini lwakhe lwa left lunenkinga njengoba sikhuluma kuyimanje luyakhathala uhlangothi lwakhe lwa left njengomuntu ozoba ngathi ushawe stroke kodwa kuthiwa kimi angikhulume indaba yakhe nokugwazwa ngoba ngibona kusetshenzwa umuthi kodwa kusetshenzwa impahla yakhe eyalahleka eyineke ocingweni yaduka yanyamalala ubuze mama mawuthanda uthatha ifoni umfonela umbuze ngibona ikhandwa lento emva kwalokho ebese lo mntwana lona bese yahlupha kodwa njengomuntu ongathi mayisephuzile bese ethanda ukulwa. Yebo kunjalo. Manje wayengayisukumeli mama lento niyilungise. Nangu umuthi oke kutshwala la kodwa akufuneki ivele kufaka umuthi oke kutshwala uyabona lo muthi mama u2000 njengoba ungaphi ngicela uthole ithuba mama umlethe ngikusizelele yena uyezwa okwamanje ngicela ufake le ntambo le ufike umnike le ntambo uNkulunkulu ambusise shane zakhe yey awuthi mama isandla sakhe umnike mic makhosi athi isandla sakhe lelo abantu bakwamkhize mama uyabazi Thuneza mic mama. Ingaze emakhaya ngoba lana ngisemlazi Yazi we mama kuthiwa kimi bekufanele ngifuna abantu bakwamkhize kodwa ngifuna umuntu ongathi uyisangoma kanje. Kuze kubuze kimi ukuthi njengoba lo mntwana ehlupha wasuka kanjani wena ekhaya ukuzobela. Wasuka ekhaya ngokuzogadela ingane ndayimlazi ukuthi uyatohoza. Wasuhlala. Uzothi ngihlale ngoba ngigadezo. Sewusele singakanani? Sekunyaka nje manje ubani osekhaya ngoba ngibona nezidalo ziyacinga nawe ziyakufuna ziyakubuza ukuthi kuphi ngibona kuphela imali kuqobo. Amen ngiyabonga khona umani odadewethu. Hey kunensizwe engeke ngayisiza la ene problem lalelani ukuya ekhaya kukodwa uyobabona ekhaya uvele baze bethi abantu uthwala akho kuthwala la kumzimba kaNimani kodwa ayikho into engathi ngiswele akukho kuthwala ngihamba ngekhaya mina ngifike noplastiki ngifike ngithi gogo nanku plastiki nakho ukudla akhipha igama ugogo athi andile uNkulunkulu akubusise inyanga zithi ngithwele ba
Ngithi ngithwele bhuti akekho umuntu njalo ngolesine abantu babawangaka bezobuka yena njalo ngesonto akukho ukuthola nginesibusiso esivela kumama ongizalayo nginesibusiso esivela kugogo nginesibusiso esivela kubaba nabanye bomndeni makukhona into eyenziwayo ekhaya ngiyafaka mangifika ekhaya ngifika namaswidi ngiwaphuze ngifika nezinto ezithile ngizenze kube nempuphu engiyibeke emsamo indlozi mangiphuma ngiphume nami lingivikele bayazi abanye ngidutshule lapha mina khona la abanye babunosisilo lapha nje yokutshela nangiya babe ngithini uthi angilimala ngasinda uNkulunkulu nedlozi abangivikelayo njalo zami nana intambo yami enginayo yemama ngiyonakala mama ekhaya uyangizwa mama bayadinga ekhaya kodwa ilungisa indaba yalomfana ngicela umbone ungambizi ngesibongo sika baba wakhe ubiza siphi isibongo so lezi makhi makhosi sikelelekele mama makhosi ekuqaleni ngesikhathi ezalwa wabiza uNdlovu. uNdlovu bani Bakwani. ya Manje-ke ngamshintshela esibongweni sami kaPhewa. yini yadala uthi umshintshe Ukuthi ngingabona izinto engahambi kahle. shayani izandla wayibonela yena umama ngoba lokuthiwa kimi lo mntwana kangambizi ngesibongo sakhe izinto zakhe zaphazamiseka ivini lapha wazothi kimi umoya ngisho esikoleni impela yazi sine-problem kulezi nsuku kunalo mfundisi othiwa ubani uPS Shabalala ogxeka abelaphi noma ogxeka umsebenzi wethu wokwelapha ngicela ukuyikhuluma lapha mhlonishwa babudlamini uyibuka lento abafundisi abasindisiwe abahlukana baphume baphele endabeni zezangoma nokunyanga nokwelapha namadlozi abaqhuma baqhasi shayini izandla bafundisi elisindisiwe shumelani ivangeli stop indaba yokuthi manifuna ukunikelelwa nikhulume kabi ngabelaphi noma ngezangoma nokuthwasa mase nifuna ukunikelelwa lapha nifaka umoya ukuze nidayise nina noma ukuze nikelelwe nikhuluma kabi ngabela nihlanganaphi lento yokwelapha nezangoma nezinyanga nibe ningezona ngoba thina sikhulumi kabi ngabantu abasindisiwe bafundisi abasindisiwe specific kini stop indaba yokukhuluma ngezinto eningazazi kunalo baba othiwa uShabalala ngazi ubani Shabalala apostoli bani kodwa uPS bani Shabalala kulezinsuku ubhizi ukhuluma kabi ngendaba yokwelapha izangoma nani okokuqala baba uShabalala njengoba ufunda iBhayibheli ufunda ngezipoko zodwa egcwele lapha eBhayibhelini akekho ophilayo kulela Bhayibheli olifundayo mangabe thina sikhumbula abantu abangasekho uyasideka kodwa akekho umuntu ophilayo seBhayibhelini okhuluma ngayo ukhuluma ngabantu abangasekho futhi ongeke uze ubabone ongesibo kushabakini abantu bakwezinye izizwe kodwa ukhuluma kabi ngokwelapha ngezinto zethu zesintu shalala uNkulunkulu izandla umama ukhuluma ngalesi washo uyabona lo bhuti lo njengoba nebhadi nje lo akamnyama lo ebusweni zinkinga ezenza benje kunento lomfolo mayingakhumula namhlanje kunamakhuba khona lapha emhlanje kuye lomtheni lesizwe le kunento zodhuka ezalahleka mayikhula yasiyasetshenziswa ukuthi ayihambe ize ibe umhambume noma ithole ngisho indawo yokuhlala uqobo yasetshenziswa kuye kuthiwa kulaye umzali wayo shayini izandla manje nayo into engayisiza lesiwasha khuluma ngaso mama nasi mavula avalile ayibona incane kanjani lana